Hi guys, ninjani? Ngiyathemba ukuthi ngiyaphila, nami ngiyaphila. Welcome to our YouTube channel, of course. Okay guys, ngiyanamukela ku-YouTube channel yethu. Igama lami nguKhisha wakaMathe. Lo osemhlane uLiana. Namhlanje ngizonikhombisa izinto engizenzayo every day mangabe ngibuya. Hayi kahle izinto kahle ngifuna nizongihlalisa ngipheka. Ngizophekela umfana okay ngikhathele ngiphuma emsebenzini. Kodwa angicomplain ngoba phela ngizothini ngoba nami ngiyakuthanda ukudla futhi ngiyalamba. So iyona into engiyenzayo ke le every day mangabe ngibuya emsebenzini noma nje every intambama yami iba kanje. So njengamanje ngizopheka imathini noma ilembu angazi, but ngizopheka lokho thatha isikhathi eside kodwa ngizozama ukuthi ngikwenze ukuthi kube short. Lo sekwaba into yakhona nje ukuthi njalo mayibuya esikoleni ungena emhlani uyalala nje. So njengamanje ngizopheka, ngiyacela ukuthi nihlale nami, hopefully le video nizoyi-enjoya noma ngingedwa kanje, but sizoyiqhubeka umfana uyozabuya simngedwa silokho siqhubeka kanje. So njengamanje ngizoqala, ngiyacela nihlale nami sobe sithi ukuxoxa kancane in the meantime sisalungiselela ukupheka. Siqhubekeni-ke. So before siqhubeke, izinto engizobe ngiyisebenzisa namhlanje ngizobe ngisebenzisa i-parsley, black pepper, mixed herb, paprika, ngithi wena raja mild bani, ngithi tomato sauce. Angikwazi lokho kubizwa ngani but kona akekho kongasazi lesi spice. Gogo bethu babeyicoshela ngaso ama-point emzini. Then nayi ilembu yethu, angazi noma ilembu kodwa bekubhala umathini, mina ngithe ngifuna ilembu kodwa nakho. Then ngibe no green pepper, igaxa ezuthuza, anyanisi, bese ngiba namazambane. Amazambane ngeke ngiwafake kukhara, awayi kukhara amazambane, but amazambane ethu azobe eya kwimeshi. Ukuthi lento ngizoyenza kanjani yonke angazi ngoba nasebhodweni angikho muhle kahle, but ngizozama ilokho kuphela engingakusho kwamanje ukuthi ngizozama. So abanye benu bayazi ukuthi lo mfana wami akuve ekhetha vele ukuthi angisangane ngingazi ngisho ukuthi ngithini. Vele ukuthi angisangane ngingazi ngisho ukuthi ngithini ngoba ave ekhetha. Yabona njengamanje ngiyenza nje but angazi noma lento engiyenzayo uzoyithanda noma kuzowenzakalani. Inyama yami ayidingi ukuqotshwa, i-right. Izandla bese ngiyiwashile, ngiyazi khona bazobuza. Izandla bese ngiyiwashile ukuthi angivezanga kwivideo. Nakho kuphela okusele ukuthi ngikuwashe. Kodwa-ke last time ngapost ngoba abantu last time ngapost ivideo ku-TikTok ngiphekela umfana ikharu yenkomo. Mangiqala ngenyama abantu bathi hayi washa wacima kanjani, awukwazi ukupheka. Vele angikho muhle kahle ebhodweni yebo angikho muhle kahle, kodwa-ke mase kuziwe emlonyeni usuthatha lokho kudla uyokufaka emlomeni, ngihamba ngedwa futhi akekho ngiphelezelayo. Le nyama ngeke ngize ngiyiqobe, ngithenga inyama esiqotshiwe ngamabomu. Lento izongithatha isikhathi manje u-4 PM and umfana uyabuya ngo-6:06 lapho. Kumele abuye lokudla sekuredi ngoba ufika la ehanqaza engazi ngisho ukuthi azenze njani. So isitofu sami bese ngisi-onile vele sisodwa, into engisalele manje ukuthi ngiwashe la mazambane lawo because obvious. Ngoba ake ngisasho ukuthi ngelinye ilanga nanka amafutha engiwasebenzisayo for ukupheka
njengoba kade ngisho ukuthi ngelinye ilanga ngaphosta ngiphekela umfana i-curry yenkomo. Naye wabukisa ngami ngithi akange kodwa wathi esedla wathi baby kumnandi. Kodwa manje mase kufanele atshela abantu phela ukuthi kumnandi kuhle ngimphekele kona. Wathi umfana uba noma wayengenza isilima wathi esefike phambi kwenu wabone ngathi okay nayi safe space yokuthi ngikhulume kahle iqiniso. So amafutha engizowafaka awekho maningi kakhulu because kahle ngiwafakela ubrowner le nyama le. Hayi ngoba ngiwafakela ukuthi manje ke sekuyaphela. Le nyama kumele ngiyikhiphe la because ngifuna ukusebenzisa le ndishi ukwasha ama-veg ami. Noma ngi-undecided angazi noma carrot ngiwufaka. But guys, yabo mangabe ngithi lento engiyenzayo ngiyazi. Ngiyaqala ukupheka le nyama but angiyiboni ihlukile nenyama yenkomo nokunye. So already sengisho ukuthi ngizoyenza lento. Uyabo? So sekuyangena. So ngizoyifaka nje ilokhani ilala la. So njengamanje sizofaka amanzi ethu mese siyavala ukuthi ivuthwe phela le nyama iyaphuza ukuvuthwa nama-spices khane ezongena kahle kuyona phakathi. So wa-check-a nje soon sibone ukuthi kuhamba kanjani. Yeah. Okay, senza kancane nasi stove but ke ngiyazi ukuthi ngizokwazi ukuzama ukuthi ngisheshise nonkani ngakabuyi. So njengamanje ngizowasha la mazambane lawa because ayashutha amazambane mawabonza imesh mhlawumbe before wabhoyile angazi kodwa ngiyacabanga because why uzofuna ukwahluba eseshisa. Yabo? Why uzofuna ukwahluba eseshisa. Okay, so angithathe le thuba ngikhulume lento ngingedwa ukuthi okay kuningi kade kwenzakala ensukwini and I must say ukuthi konke okwenzakalile kusaqala kufikanga kahle. Angisho ukuthi manje sekufika kahle akusoze kwafika kahle. Uyabo? Akusoze kwafika kahle but sengingcono sengi-right kunakuqala. Sengi-right okunakuqala yonke into ihamba kahle ngi-right. Abanye kade bekhuluma indaba ukuthi kwasho kwacima ngoba nabo uhlala nomfana kwasho kwacima kanje. Guys, mina nginandaba. Akunandaba shame. Kubona konke okwenzakalayo engicabana nabo ilaba abaqhamuka sebefaka abazali. Ngiyibuza ukuthi hawu Sali-ke manje usengene kanjani kulona lonke lolu daba manje ngoba nje umzali ungene kanjani manje kulona lonke lolu daba but ke kuyilokho ayikho nami into engayenza ayikho into engayisho because abantu ngingasho ukuthi ngikusebenzisa amazwi abo siyilethile kubona so fanele bebe nombono noma nesay yona yonke into eyenzakalayo. Kanti kahle akukho njalo. But ke siyakhula, siyafunda, siyabona uhlobo labantu engamele sibe yilona nohlobo labantu ekumele sibe yilona. Uyabo? Like busy mfethu. Busy. Kuyasetshenziwa. Akudlala. Hlezi kukhulunywa ngendlela entsha yokuthi sophila kanjani kusasa kwenzakalani. Uyabo? And shame angichongi but
Angixhomi but kumnandi kube intombi yalwa mfana. Kumnandi kube intombi yakhe uma wengane yakhe. Ongangokuthi angiyiboni mhlambe ngelinye ilanga sekuthiwa manje. Kodwa phela kuyahlukana isemhlabeni la, yabo? Isemhlabeni la kuyahlukana. Kodwa mfethu ey'fana. Mhlazane sahlukana nazi ukuthi iphutha lokuliqhamuke ngakuyena ngoba mina angiyimisele ngisho nangamaphutha. Anginayo ngisho i-crush. Ngiyazi ngizomphikisa-ke nene nama-crush amaningi. Mina anginayo ngisho i-crush. Crush yami umuntu wami. Noma inini ngisho mangivusa phakathi kobusuku ngilele. Noma inini khehla. I-crush yami umuntu wami. So lokho kungenza ngiyibuza ukuthi ungidlise. Kodwa futhi cha bangidlisana. Kwenzakalani pho? Right, yonke into ihamba smooth, yonke into right. Nje ngirathi ukuthi ngiyintombi yakhe, ngumangani yakhe, nje yonke into Okay. Amazomba nami awakazami ngisho ukuzama ukugxabha. Sithemba azoba right. Sicheke lo mkhulu ukuthi kwenzakalani. So angazi kwenzakalani la. But njengamanje ngizofaka ama-Knorrox cubes awu-2. Manje ngizolahlela yonke into ke mase ngiyohlala phansi njengamanje. Ngizolahlela yonke into enginayo nengiyiphethe ebese ngihlala phansi. But ke iwari yami ilo muntu engimphekelayo ukuthi uzoyithanda kona uyasidla nesiklap because angazi mina. Uyabo? Angazi noma uyasidla noma akasidli. Bengasidli-ke unto him. Angazi ngempela ukuthi into esizoyithini leyo esizoyenza njani futhi. Makuwukuthi akasidli. Iraja le engiyifaka manje uyayithanda. Uyayithenga yena. Angikwazi ukuthi ngingapheka ngeraja. Yini lena? Parsley. Ngithanda ukuyifaka kanjena because ayiphumi mangabe uyifaka phezulu. Mixed herbs. Futhi mbobo. Sithembe ke kuzwakala. Paprika. Want some paprika? Angahlampi yabaka nje le. Black pepper. Okwamalasi. Sibonde-ke sihlanganise. Wema khonto ngikhohlwe kuyifaka. Ish. Asithembe ukuthi akukakabi late. Garlic guys. Sithembe ukuthi akukakabi late lokho kwangempela. Kodwa phela kusakude ivuthwe lento kuyohlanganiswini madoda. Hawu. Dibaniswini. Namangazi. Namangazi. Ngiphunyuke kanjani. Namanje ngisa mandele. So tukuyela ukuthi ukuhlangana kancane before sifaka amanzi. So ibhodo lami ngizolivala sishiye kancane ukuthi ukuhlangana then sokuya sofaka amanzi bese sizohlala phansi.
Mangabe wazi, okay, usawoti sengufakile njalo. Mangabe wazi ukhisha, uyazi ukuthi ukhisha ilo muntu oyithandela. Okay, ngathi uhlobo lomculo engiwuthandayo. Ngithanda i-gospel kuphela. Hayi ukuthi kuphela. Kulawa amanye amajana kuya ngokuthi ngilithandile yilelo culo. But umculo okuyiwona engiwuthanda okwangempela ngithanda i-gospel. Hayi lapho bafana bami ngeke kuze ungithinte. Angeke kuze ungithinte ngendlela ukuthi ngisho ungayidlala phakathi nobusuku, ngisho ungayidlala ephi, ngisho ngathiwa i-occasion ayidingi ukuthi kudlalwe iy'ngoma ze-gospel. Mina ngidlalele mfethu ngiyayithanda. Ukwazi ke lokho ukuthi mina ngiyayithanda mfethu ngidlalele. Ngoba ukuyithanda ngiyayithanda. Nalokho ngiphepha futhi ngizofaka wonke ngawo. Akudlalwa. Ngiyawuthanda u-green pepper, ngiyawuthanda u-anyanisi. Ngiyathanda nje into zami vele ukuthanda ngoba nomfana ngiyamthanda. Nanamhlanje ngisamthanda nakusasa kuzobe kusafana. Yabo? So mina njalo ke mangipheka ngiba noplastikana eceleni la ngilahla khona udoti. Khane ngihamba kulokho ngintanta ngiyale ngiwuqoqa nje mangabe sengiqedile ukuqoba nayo yonke into engiyidingayo. Yabo? Ngiyazi ukushela manje. Mangabe nje kahle sengiqedile yonke into. Le nyama kade ngigcinile ukuyi-check. Angazi ukuthi isimo sayo saphakade sithini, but ivele yangathosela-ke bafazi. Kunamanzi nje la engingawazi ukuthi aqhamukaphi. Yaphenduka inyama yamathambo. Uyangizwa ngithi ngithini kuwena? Yaphenduka inyama yamathambo. But ke I hope iza kahle ngegiye correct. Yabo? Iyawashwa le mpahla ngoba awazi ukuthi kade ihamba inqamula ithintwa obani ade benzani ngalezo zandla. Sekuyisikhathi sikamese wami ke lo. Sengiqedile ukusebenzisa lo muntu. Awazophela amaqhinga. Ngiyazi ngoba hlezi kukhona labo abagxekayo. Abazofuna nje ukuhlezi kunento abazoyisho. Yabo? Sengiyabazi. Kodwa ke asisakhali kakhulu. Sesivele sizawo sekunjalo. Sesiyakhala futhi again. Izona eseyikhala kusakhali thina. Uyayibona le nto?
Akusasithini esikhalayo, sikhala zona. Ukuthi izini-ke nami angazi. Yabo. Nami angazi. But yeah. Yebo, yes. Okay. Mazamba nami abakazami ngisho ukuzama ukubhapha. Enzani manje le? Ngisabekile amanzi engizowafaka la. Siphindisele laba endaweni yabo. Laba Brianna mix. Ngingamkhohla kanjani? Ngizobafaka nje la ngaphezulu. Hlukanise leli hlamvu. For the extra spices. Biryani mix. Angazi kozokuhlafuna madoda. Sovala nje ngale ukuthi ukublenda ndawonye. Asazi-ke. Nangu omunye ngikhohlwe ukumfaka. Yabo ukuthi njengamanje ngiyarealize kahle kahle njengamanje. Engisamfaka kakhulu lokho ngifakile i-Norox
lento isa-arret like. Angeke ngisawufaka because i-Knorox ngiyifakile. So baphindele emakhabetheni kuletha banolala bafana. Sele laba bo-2 ukuthi ngibasebenzise. Sizame ukuqoqa la. Hai bafana ya. Ai. Any ideas, Mark? The city's power comes from the EDO power station. Then that's where we're going. From there, the whole city is dark. Really dark. I'm freezing. I get it. But I'm busy. And I'm hungry. I see. You get a raise? Uh-huh. Hey there, kitty, don't you hear? Remember Ile, papro ile. Imesh. Ela asutha. Ela asutha. Ngani le? Buti parish. Hayi ngiyabonga. Amakhamera wasuwela. Wasuka amakhamera manje la. Isuke paparazzi. Bebe ngiyabonga. Cela uqale ekudleni. Wait. Hayi. Ngihype kabi ngenza le video. Musukuncisha ingane. Okay, bengizothi qala ukutesting nga-1 bese testa sikuhlangene. Oh, sister 1. Mehle ngithanda ngezi. Iyona Jehova. Iyona babe. Utsuna njani nto yazi kuyenza? Ngizokushaya yebo. Sorry language. Ngicela ucela sekhaya. Serious, indaba enkomo babe. Kunjani bakamfona? Bakamfona nje amanjani? Happy birthday. This is massive. Yeah, Angisazi isingisi songizohleka noma yini. this is marvelous. Bebona isithina sona phela ngidala pesa. Imesh. I Ngizamile. think that's a mesh. Let's see for now, ngicela phansi for now la, wahamba na. Iyo. Yebo. No.
Hayi, siyabonga. Baby. Yazi wenzani lo muntu lo? Ufike e-restaurant mesikhona ukudla ekuthandile. Enze sure ukuthi uzokwazi ukupheka la kube ikona. Uthi akafuni ukudla ema-restaurant. Mfethu ngiyakuncisha ngokuphelele understand ukuthi wena uyancisha. Yahlala ngizokupha yazi? Wasizwisi mami usimesh. Father mama is. Hawu siyabonga phela. Ngifuna ukukeptarisha kama moment. Ayiyala keke la. Siyabonga, sibongileke. Siyabonga. Siyabonga.